ngijabulile ngesinqumo sami ngisithathile. Into eyangenza ukuthi ngithathe lesi sinqumo is that uma ngibheka iBhayibheli ngihlolisisa, right, bengithola ukuthi noJesu akafundile imbala. Sikuthola phi lokho? Sikuthola khona lapha kuJohn 7 verse 15. Futhi nabafundi bakaJesu bebangafundile. Sikuthola phi futhi lokho? Sikuthola kuActs izenzo chapter 4 verse 13. Siyathola lapho ukuthi abafundi bakaJesu imbala bebangafundile, right? So mangithatha ukubheka ngiyabona ukuthi okay, naba nabafundi bakaJesu bebangafundile. And uJesu uphinde uyasho ngale kuJohn chapter 7 lapha ku15 moyehlo enzansi. Uyasho ukuthi ukuhlakanipha kwakhe akusikhona kwalelizwe, kepha kwakuphi? Kwasekhaya ezulwini. So nami ukuhlakanipha, I believe that angikutholi ngokuya esikolweni, but ngihlakaniphile ngokuthi ukuhlakanipha kwami kuvela ezulwini, right? So mangithatha ukubheka about this world thing, yabo yonke lento ezila emhlabeni, ngiyabona ukuthi okay, liyasho izwi lapha kuJakobe 4 verse 4 ukuthi uma umngane nezwe uyisitha uzenza isitha sikaNkulunkulu. So mina ngikhetha ukuthi ngingabi umngane nezwe so that I must not become the enemy of God, but ngibe umfundi kaJesu Kristu, ngifunde ngoJesu daily, not on the Sunday only, because the word of God tell us ukuthi daily, imihla namalanga. Lokho sikuthola phi? Sikuthola kuLuke chapter 9 verse 23. Iyasitshela izwi ukuthi ongithandayo makathabathe isiphambano sakhe angilandele, bese lithi imihla ngemihla, not on the Sunday only, but daily of your life. Yeah. Yabona mina bamachaza lokho kodwa uqale manje ukuthi mawe ukuthi izinto zomhlaba nani abanga lokhu ngivele ngicabangele phansi wesikhuluma ngokuthi ukuhlakanipha komuntu angithi uNkulunkulu obusisa abantu bahlakaniphe. Ingakho sinodokotela, ngithi odokotela basilapha ngoba uNkulunkulu babusise ngenhlakanipho ngithi. Phinde futhi kube nabantu abanamabhizinisi abasiza abantu, because angithi ngathini mangikulalele to a degree kuba sengathi ukukhula kwabantu ngiyibusiso zakho uNkulunkulu, because ngithi uNkulunkulu ongibusise ngomsebenzi. Mina umsebenzi wami azange uzoqhuma ukuhlakanipha kwami. Ukuhlakanipha kwami ngibusise uNkulunkulu, ngakwazi ukuthi ngisebenze through ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Umsebenzi wami ngisebenzela ukuthi ngikwazi ukuthi nginikeze abantu uphimbo ngoba ngikholelwa ukutheni umsebenzi wami ukusiza uNkulunkulu kanjalo. So manje when you say it like that, ekumina ilapha esividane singathi asizwani kahle bokuba like kanjani ke lapho. So lapho ukuchaza kwami ukuthi uthi right, udokotela uphiwe uNkulunkulu ukuhlakanipha. uNkulunkulu angakuphi ukuhlakanipha ukuthi you must do abortion and kill. But odokotela bonke aba-abort yena babulala ngithi. Yes. Asingagxile lokho. I'm coming there. Listen. Okay, they give you pills, they say you will get healed, right? Uzophila. So umbuzo wami uthi bayingaka abadla amaphilisi bangaphili namhlanje. There is a lot of abantu abaningi abadla amaphilisi kodwa abaphili namhlanje. Thina sikholelwa ukutheni asiphiliswa iphilisi, but Jesus Christ of Nazareth owafa wavuka efela thina siphilisiwe ngemivimbo yakhe. The word of God lisho njalo ukuthi siphilisiwe ngemivimbo kaKristu. Ufundele ukuyoba yiloya. Okay, sebaqashile ke usoyiloya qamba manga, but the word of God tell us that we must not tell lies, right? Ukhuluma manga umela umuntu okubhadalile ukuthi uzommela khona lapho. So yonke lento ela kule system is not ayihlanzekile, like kungcwele konke, because everything nohulumeni osiphethe kwanaye ungcolile ngemithetho ayikhiphayo ekhiphela ukuba abantwana bangakwazi ukuthi nasesikolweni izinto esisifundayo ukuthi ukenzela ukuthi yabo singaqwalisi umhlaba, like si practiceane nani. We must help ourselves to do masturbation. Like, come on, you can teach children about that. Is it right? Kodwa bhuti wami ngathini ngiphikisana ukuthi ngathi nibheka lokho kubi kuphela, lokho kuhla nikubona, because ngithi odokotela bakhona nabanye abaphilisa abantu ngeholistic way, where abantu abatshela ukuthi mhlambe like bona abanye abantu abanokhona babatshela ukuthi bangadla izinto ezithize, ukuthi ngoba ngithi sizwe ngabantu ade bene cancer abalulamile bayeke ukudla amaphilisi. Benza njani? Badla izinto what is the English? You know, badla izinto healthy like badla ama fruits, ama veg, mhlawumbe abanye bazibakhatha out
Okay, As organic, isiNgisi, organic yes. food, right? Yes, organic food. So- And then phinde futhi kube khona nabantu mawubheka imaloya bakhona abantu abalwela abantu ngeqiniso, Yes. right? Ingakho sinabantu abagwetshwayo mabedlwengula iy'ngane, ingakho sibe nabantu abagwetshwayo mabenze corruption. Angithi khona nokuhle okwenzakalayo. Yes. So mina ngingathi wangikuzwa ukuthi uthini. Yeah. Mina objectively anikubonini ukuthi kukhona nokuhle abakwenzayo because sikwazi ukuthi wonke umuntu osebenza kumkhakha othize wenza into embi. When we know ukuthi khona abantu abenza umsebenzi ngendlela efanele. And futhi ibona ngithi sihlezi sitshela abantu ukuthi iba njengalo umuntu owenza ngendlela efanele. So manje manithi yonke into ngipenda ngebrush elifanayo. Okay, ngicela ukuqala la ke. Ngiya-understand kukhona abantu abasizakalayo, but ngizothi abasiza udokotela abasiza uNkulunkulu. Why I'm saying like that? Ukuthi wena ucabanga ukuthi ikhambi liphilisa umuntu. Ikhambi ladala ubani? uNkulunkulu. Kodwa the more ubeka ithemba lakho ukuthi ikhambi liyakuphilisa, soze likuphilisa. Because everything esiyibonayo la emhlabeni manje sekushintshile izinto eziningi. Everything is a GMO. You know, everything in this, yabo. Ihlahla esizitshalwa manje, ihlahla eziyenzwayo. Akusese ihlahla lezi zemvelo. Bese bathamba uyophuza in bathembela ukuthi lizokuphilisa kuzokwenzani. Umuntu osiphilisayo uJesu Kristu nje uqobo lwakhe. Akekho umunye umuntu osiphilisayo. Ihlahla lesi sidale uJesu leso sithe othembela ukuthi sizokuphilisa. Why ungathembi umnikazi wehlahla uthemba ihlahla? Angithi ngakho nami because ngibona sengathi ilana into yade ngisho naloko kushoyo lapha ihlangana khona. Mangithi mina kuwena into eselayo ukuhlakanipha kwalomuntu. Okay. Thina siphethwe uhulumeni wasezulwini. Uhulumeni oNkulunkulu uqobo lwakhe. Imiyalo esithatha kuye, imiyalo yonke esiyenzayo. So ukuhlakanipha, right? Sikuthola kuNkulunkulu lokho ngiyavuma, right? Sinabo odokotela la embusweni. Abodokotela bakwazi ukuthandazela umuntu ephila. Sinabo odokotela la embusweni. Abodokotela bakwazi ukuthi mhlambe bakusize mangabe isimo sithize. But abakusizi ngamaphilisi nani. Because asikaze sibone eBhayibhelini la athi uJesu Kristu, okay, ngicela ningilandeleni iphilisi kuze umuntu azophila. But sibone uJesu Kristu athandazela abantu baphila. So ukuhlakanipha lokho enikhuluma ngako, ukuhlakanipha enakufundela ukuthi nihambeni uthatha amaphilisi. Nokufundela nokufundela khona la ezweni. Anukuthathi kuphi encwadini yokuphila okuyizwi likaNkulunkulu. Anikuthathi emazwini kaNkulunkulu. Nokuthatha khona la ezweni nifundisa abantu bala ezweni. Because John Rockefeller uyo wafika nalesikole. Cabanga the Roman person. Nina nifunde esikolweni esiphethwe umuntu ebeyiRoma unifaka esikolweni, and then you learn about all these stuffs. Nithatha ukuhlakanipha, yabo ingako izwi likaNkulunkulu lithi God make us our life is simple and easy, but we make ourselves complicated because of the desires of this world. So that's why namhlanje sithi all the desires of this world. Ingakho niqabanga ukuthi ukuhlakanipha nokuthatha kuNkulunkulu. No, umuntu mephilisa umuntu hayi ukuthi kusuke kulamaphilisi amphilisile. Ingoba uNkulunkulu uthandile ukuthi leyo muntu asinde. Into engizoyisho ukuthi ukuhlakanipha sokuthatha kuNkulunkulu ngiyavuma. Kodwa lokhu okukhona okusezweni nayo isathani yakwazi ukuphana ukuhlakanipha, right? Siyakwazi lokho ukuthi nayo isathani yakwazi ukuphana izinto, yakwazi ukuphana ukuhlakanipha. So la sikhuluma ngakho ukuhlakanipha, sikhuluma ngaloko kaNkulunkulu noma sikhuluma ngaloko usathani apha abantu kona. Because okukaNkulunkulu akusitshela ukuthi masigula kumele siye emaphilisini. Akusitshela ukuthi masigula kumele sodla amakhambi. Kodwa akusitshela ukuthi masigula sibokuguqa, sithandaze, sikhole nokuthi ngemivumbo yakhe siphilise.